Omele uGahleko Odladisa uNimrod Ballard uchaza ukuthi kungani lo mdlali ekhetha ukujoyina iSekhukhune United esikhundleni sokujoyina amanye amaqembu amathathu. U-Odladisa ujoyine iSekhukhune United ebolekiswe isizini yonke ka-2024-2025. Lo mdlalo uneminyaka engu-28 ubudala owathuthela ku-Orlando Pirates ngo-2023 ngemuva kokwenza kahle kuMarumo Gallants. Ufuna isikhathi esengeziwe sokudlala kuSekhukhune. Uthwale kanzima eqala ukugijima ku-Orlando Pirates edlala izikhathi ezingu-12 kuphela kuyona yonke imiqhudelwano. Lokhu kubolekiswa kumnika ithuba elingcono lokudlala kaningi. Amanye amaqembu amathathu akwi-Betway Premiership nawo abemfuna uOdladisa, iPolokwane City, Golden Arrows neqembu lakhe lakudala iMarumo Gallants. Nokho iSekhukhune United iwunqobile umjaho wokumsayinisa. Amanye amaqembu abefuna ukumsayinisa unomphela uOdladisa kodwa iOrlando Pirates ayizange ifuna ukumdayisa. Umbalati weNida Sport Agents uveza ukuthi ukuthanda iSekhukhune kuka-Odladisa kubenze baqama kwamanye amaqembu. iSekhukhune besimfuna ngempela futhi bayalibona ikhono lakhe lokusiza iqembu. U-Odladisa uthandwa kakhulu ibhodi nabalandeli kuPirates, ngakho bavumelene ngokuthi kumele athole isikhathi esiningi sokudlala kwelinye iqembu. Eminyakeni yakhe ukudlala njalo kubalulekile ekuthuthukisweni kwakhe. Yize amaqembu amane benentshisekelo uOdladisa ukhethe iSekhukhune ngoba simkhombise ukumthakasela kakhulu. Indlela iqembu lisondele ngayo kumdlali lingaba nomthelela esinqumeni sakhe, futhi iSekhukhune senze kwabalula kuOdladisa ukubakhetha. Umbalati ukholelwa ukuthi uOdladisa ungumdlali oseqopheleni eliphezulu, onesifiso esikhulu sokudlala futhi unethemba lokuthi iNingizimu Afrika izolibona ithalente elisha. Umfisela konke okuhle.